Kilimanjaro indaba yaseJericho kule ndaba khona ighost siphethe ibhoko wozobona khona ighost siphethe ibhoko wozobona Kilimanjaro indaba yaseJericho kule ndaba khona ighost siphethe ibhoko wozobona khona ighost wozobona Mntanje busuku. Hayi ungibizeke twala. Mfethu ngizokulanda lapho ngisafisa umchama yabo mfethu. Mfethu awuhambe mfethu. Ehlezi ufuna ukuchama nawe. Hayi yezama. Yeka amanzi mfethu. Ngiyaphila bhuti. Angikwazi kule ndawo. Nami angikwazi. Ubekwa yini la? Benthi ngizozingela la. Uhlala phi bafu? Hlala nayo imizi mina laphana. Okuliya. Ya. Engathi sekuyahla buka nelanga liyashona. Hayi hamba bafu. Hayi wena uhambi ngapha. Hayi bafu khona engisazokubheka la. Ungahamba. Hawu kambe ngihamba nomuntu. Wetsayi. Hey ngopha. Wendoda. Wendoda asambe sekuhlwile. Hayi asambe. Eish. Ilo isibongo lentabeni machisi. Hayi useqalile. Hey, ayikho leyo nto yosibhedela ngisale nayo namali. Siyanzima hey. Isibongo. Hawu. Baba isibongo ethi ushaya ilo imfunulo mkhosi imfunulo. Kusisibongo lesi. Ngimbonile lo mjitha bengimenaye. Endoda eliyamthatha baba yanyamalala leyamjitha. Ndoda bengikhuluma naye face lo muntu. Kilimanjaro indaba yaseJericho kule ndaba khona ighost siphethe ibhoko wozobona khona ighost siphethe ibhoko wozobona Kilimanjaro indaba yaseJericho kule ndaba khona ighost siphethe ibhoko wozobona khona ighost wozobona